indodelana nendoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezulu nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa sizomcwasa bukhoma ke manje ke sizomcwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi uSudigolova ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edeserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sokwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke njoba injalo especially thina kwaZulu angazikeleke kwaXhosa nasemampondweni ngoba ngibone nomunye sitabani lesesinye sifaka imvunulo lamampondo namaXhosa angazike mhlawumbe noma lo into abayijwayele nabo sebamukela cha thina la kwaZulu lutho ke ngeke simukele boyilwela nabo ukuthi ke ukuthi ke bakubona ukuthi ku wrong kodwa lakithi 100% wrong akungingizwa akucatshangwa sesithule kwanele manje hambani nekulumeni wena nikhompozele yena imvunulo uma ngabe ngisho kuma fashion shows if une designer ethizwe icreative wayipatenta lo designer yakho ibelonga kuwena lo design namalungelo ayo sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu sinamalungelo okuvikela into eyisasa lethu neqiniso lethu yabona nanje ngoShembe njengoba uShembe khona nje ngeke ayivumele ukuthi kutholakale umNazaretha umuntu evunule wayesefaka umNazaretha bese enza noma yini avunule ngemvunulo kaShembe bese enza noma yini ewuhlobonga newucindezela phansi isikompilo lenkolo yakwaShembe ngeke amaNazaretha ayivumele leyo nto nathi ke siwuZulu sithi ngeke sivumeke leyo nto itabani kade zasiqala kade lemsuni ezinja itabani ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona mangabe senikhwelana ngayo ke manje ke nithatha imqhele amayaka yako umqhele nezingwe neinsimba zakithi nameve bubesi niyokhwelana ngawo indodelana nendoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezulu nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asandingi la sizomcwasa bukhoma ke manje ke sizomcwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi ngoba inini nesukela uZulu nisukela ibutho la kwaZulu futhi gana itabani phindelani kwela kini usomizi oqibutho lakho uhlangana leceleni futhi wena somizi ngwenyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siZulu ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda sengamabhinqa sabanjwe inkunzi sisaphatha umfana wakithi omncane wasenquthu uSudigolova samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngayo yonke indlela sikhipha amangwefu waphuma umfana thema iphuma wahlangabezwa wena egedeni kanti ungamfuni uzomfundisa amanyala ubutabani uma nje umfana usiyemfana ukuthi siyambuka nje sambona yena ukuthi insizwe kodwa sesiyamgabaza ngoba ugonwe uwe emsunu entsha somizi ugonwe uwe umgoneleni ingane yethu ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaxavuna prenuthi bethu niyayitapela ezinye lapha lambe isineka lapha kodwa sinye sipofu la seligoli esigcwele la kuba TikTok ngeke sibuke nje ukuthi sitabani lesi sizeza sekade sakwaZulu sizibhale ngisho igaba laso ngoZulu lomgodoyi lo sikhathele nina yonke into esizakhela yona iphile thina la njengamabhinqa njengoZulu niyayithatha nina ngoba nakho niyabona ukuthi somkhumbi wempi ongaphazamiseki niyayithatha yonke lento nina niyenze yini ngiyanitshela mina